Vuye ku-fast owning ilo obuyachaza amaphupho. Kodwa-ke mina nabantu siphambana la. Abantu bathanda ukungi-WhatsApp. Isidingo singekho. Abantu bathanda ukufonela ebusuku. Athi umuntu bengazi. You don't need to know. You don't need to be told by me ukuthi ungafona ebusuku. It's a common sense. Uma kushona ilanga awufoneli umuntu ongamazi. Unless it's an emergency. So le idea nabantu abangodokotela suke belapha umuntu osesimeni esicritical bangaphuthunywa ke. But I think the emergency ngephupho. Kusukuya fona kusongo 9 ya ku5 nakhona akube yini eyabantu abangama-member abantu abakhontribute kuyitshalileyo. Yabona? Unombukeli ke la ophuphe or ubongosi Xulu uthi uphupha isitimela sihamba emfuleni sishesha akabingeleleke umfo kaXulu akaceli futhi usho ukuthi nje umuntu entitled ukuthi aphendulwe. Yabona? Angibathandi abantu abanjalo ngiyabazonda abantu abangafuna ukubingelela nokucela bona. Kodwa ke sikuyaphendula nje ukwenza ukuthi kube nabantu abathola lolu lwazi. Number 1. Yini isitimela is a train. He dreamt of a train that was moving along the river or inside the river onto on the water or in the water. It depends what you are doing. Isitimela besihamba emanzini noma besihamba emfuleni. Besihamba emfuleni futhi phakathi emanzini. So ngokwesintu ke uma uphupha isitimela kuwupholo hloma sihamba emfuleni. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa nje ukuthi wembethwe isidalwa sasemanzini wena. Yabona? Omunye ngayibeka kanjena ngathi ke 2 kwesinye isikhathi umphupha isitimela kuwupholo hloma sihamba emfuleni. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi wembethwe isidalwa senzuza. Futhi sesifikile sazothi ke isiveze kuwe lenzuza. Okusho ukuthi kungenzeka nje wembethwe lenzuza isiyaziveza kuwe. Yabona? Okay. 3 omunye usengibeka kanjena ngenza ukuthi uma isitimela ubuphawula uhluma sihamba emfuleni. Lokho kusho ukuthi kungenzeka sesisondele futhi sesifikile isikhathi sokuthi ke ulandele ubizo okanye isikhathi sokwamukela isiphiwo noma kuthatha uhambo oluthile lukamoya. So umuntu ngavele ngoba ekhonjiswe kuphela isikhathi ukuthi ngabe sokuqala ukwamukela lokulandela lobizo noma wamukela lesiphiwo noma ke uthatha uhambo lukamoya lokulungisa lezinto yemimoya noma ke whatever enokwenza nale mimoya emembethe. Okay. 4 omunye ngayibeka kanje kwabanye uma kuba isitimela kuwupholo hluma sihamba emfuleni oludlula kuyenzeka ukhonjiswa ukuthi unamandla unesibindi unamasu okubhekana nezinkinga nezinselelo futhi uphumelele ngaphandle kokubambezeleka.